Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. We're working now with the UN and of course the SANDF to bring our fallen soldiers back. I-SABC siqinisekisile ukuthi sisendleleni ebuyayo kuleli dumbu zamasosha e-SANDF ayishumi abulewe empini eqhubekayo kwelase-Democratic Republic of Congo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubebambe iqhaza emqhudelwaneni wegalofu obanjwa njalo ngemva kokuthula kwenkulumo yakhe ayibhekisa esizweni ngenhloso yokuqoqa imali eKapa. The matter was postponed to the 15th of August for the outcome of representations lodged by accused number 2 to the Office of the Director of Public Prosecutions. Inkantolo yemanje Phamridge lihlehlisela umhlazi 15 ukuncwaba icala lokukhwabanisa elibhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordaan nababili asolwa nabo. Nabaqambula nkomo ukuba zilahlekile ziyakufa umdlebe kwasoshangane siyakhuleka nabezinyane lengezengeze nazi indaba. Kulindeleke ukuthi ifike namhlanje ebusuku idumbu zamasosha kulelizwe ayishumi abulewe kwelase-Democratic Republic of Congo. Iphathimandla zakulelizwe beyisebenzisana nenhlangano yezizwe i-UN ukuze kuphuthunyiswe uhlelo lokulandwa kweyidumbu zamasosha aseNingizimu Afrika. Kulindeleke ukuthi lezi dumbu ifike ngendiza esuka e-Uganda. Ngemuva kokubambezeleka kohlelo lokubuyiswa kwezidumbu zamasosha akuleli ebeliholwa inhlangano yezizwe, ekugcineni imindeni esemanzini sizokwazi ukufihla abathandiweyo bayo. Lokhu kwenzeka nje usuqalile eTanzania umhlangano ophakathi kweSADC kanye nenhlangano yamazwe yasempumalanga yezwekazi Afrika nonhloso yawo ukuthola isixazululo ngodaba lwempi eDRC. The situation in the eastern part of DRC remains volatile, characterized by attacks by M23 and the capture of Minovo, Sake and Goma, which resulted in the death and casualties of civilians and peacekeepers. Kunethemba lokuthi lo mhlangano uzoletha ukuthula kubantu base-DRC. In our quest to find lasting peace and security in DRC, SADC has continued to provide support towards two major political and diplomatic processes which are aimed at facilitating dialogue, namely the Luanda process led by His Excellency João Manuel Gonçalves Lorenzo, President of the Republic of Angola, and the African Union Champion on Peace and Reconciliation in Africa. Kusenjalo unobhala jikelele wenhlangano yamazwe asempumalanga yezwekazi Afrika uthi bazimisele ukuxazulula isimo sasempumalanga ye-Democratic Republic of Congo. I want to assure you that my office and staff as the Secretariat of the East African Community remain fully available to support your deliberations. We look forward to a positive, implementable, impactful outcome. Kulindeleke ukuthi umengameli weSADC kanye nowenhlangano yamazwe asempumalanga yezwekazi Afrika bethamele lo mhlangano kusasa. Kusenjalo umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi abhekisa amabombe eTanzania kulempela sonto emhlanganweni okuzobhungwa kuwona ngesimo esiqhubekayo eDRC. Umengameli uchithe usuku lwakhe namhlanje edlala igalofu ngenhloso yokuqongelela imali ezonikelelwa ezikoleni ezidinga usizo. Cyril Ramaphosa ezonwabisa ngokudlala igalofa emva kwentetho engobume besizwe. Komgqibelo uza kutyelela eDar es Salaam eTanzania ukujongana nemiba etshisebunzi kuqukwa nokubuyiswa kwamalungu eSANDF abhubhe kungquzulwano nabavukeli beM23. We're working now with the UN and of course the SANDF to bring our fallen soldiers back. We're working fervently, and when we get to Tanzania to have the summit tomorrow,
I'm hoping that we will not only deal with, what has happened in the recent past, but we will deal with issues that revolve around a ceasefire and finding a permanent solution to the problems that have dogged the DRC for the longest time. Ingeniso eyenziwe kulomsitho iza kunikwa imibutho edingayo engathathi intweni ukuphucula imfundo nokukhulisa izakhono. So all of the proceeds go towards supporting, our young people, our learners in schools. And of course, you would have heard him yesterday congratulate the class of 2024. And we are hoping that with charity events like this one, we will be able to support the class of 2025 to get to our 90s and hopefully soon get to 100% pass rate. Tinglulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Inyana zezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal zithi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa akazange acacise ngendlela zokubhekana nengqinamba emnyangweni wezempilo ngesikhathi ethula inkulumo ayibhekise esizweni. Izinyunyane zithi asicolisekile neze ngezinhlelo ezimenyezelwe umengameli wezwe ukuzama ukuxazulula izinkinga esikhungethe umnyango wezempilo. Lezi nyunyane zithi umengameli akazange acacise ukuthi kuzobhekwana kanjani nodaba lokwentuleka kwesisebenzi emnyangweni wezempilo. Kunzima emphakathini yethu, kunzima konesi benganaya imedication ukuthi bakwazi ukuthi basize abantu. Yingakho sixosa ungqongqosho ukuthi akanyusa inyawo abantu abangafuni ukusebenza eminyangweni kakhulukazi ama-CEO athathe inyathelo. Umengameli uRamaphosa umemezele ukuthi uhulumeni uzoqhubeka ke nohlelo lokulungiselela iNational Health Insurance. Lokho kuzogxila ke kakhulu ekulungisweni kuphinde kwakhiwe kabusha izibhedlela kanye nemitholampilo. Inkulumo yakhe ibiyinhle kodwa akusiyo esingathi siphethe umphako esingafike sithi sinikeza abasebenzi bashaye ihlombe. Akukho okushintshayo uma ngabe sibuya kuyo inkulumo. Lezi nyunyane zithi ke zethemba ukuthi undunankulu wesifundazwe uMnumzane uThamsanqa Ntuli uzokucacisa kabanzi ngokuthi ukuphi uhulumeni azokwenza ukuxazulula lezi inkinga esikhungethe umnyango wezempilo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Yehlukene imbono kongoti kanye namalungu omphakathi kulandela okushiwo umengameli wezwe uCyril Ramaphosa mayelana ne-Eskom kanye nohlelo lokucisha ngogesi ngesikhathi ethula inkulumo abayibhekise esizweni izolo ebusuku. Longoti uthi umengameli wezwe akaxoxe nganekwane ngosekwenziwe i-Eskom imisebenzi yabonakala. It was not misleading the country at all when we look at the numbers in terms of the improvements that were made by Eskom. Osomabhizinisi bathi kuyosiza ngempela ukuthi okushiwo umengameli ngogesi kube into ebambekayo ngoba kubadonsisa kanzima emsebenzini. Ulinikile ithemba enkulumeni esesikubhekile manje ama result ukuthi enkulumeni yakhe i-load shedding izophela izoncipha izoqhubeka. President intakhulume ayikhulumile kwi-speech sakhe iyalinika lona ithemba inkulumo yakhe isuke yayinkulumo ekhombisayo ukuthi uhulumeni usayimisele ngokubona abantu abamnyama bethuthuka ngoba ilanguage yakhe ikhuluma kakhulu nge-transformation. Nabantu abayihambele emgwaqeni bashaya amakhala ngalokhu bathi lolu hlelo lokucisha ngogesi aluyindawo lubuye unomphelo. Inkulumo yakhe usimvile yes uthethile indaba yogesi kodwa sinenkolelo ngoba sesibonile kwixesha langaphambili ukuthi lanto ke ithethe izolo ayizukwenzeka ngendlela esibona ngayo thina because iyasikhosta kakhulu indaba kagesi. Bese kuphele inyanga ezishumi zonke izwe likhanyisa kwashaqisa abaningi ukubuya kwalolu hlelo kodwa ke lwabuye lwahoxiswa. Yehlukene imbono yezakhamuzi zaseSoweto eGoli emva kwenkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ayithule izolo ebhekise esizweni. Abanye bathi basakholelwa kulokho okushiwo umengameli kodwa abanye bathi cha bona sebephose ithawula. Brighton Makhubela nosedayise iminyaka eminingi ngaphandle kweHector Peterson Square uthi uyavumelana nokushiwo umengameli wezwe uCyril Ramaphosa izolo ukuthi kufanele kubhekwe imali ehlinzekwa komasipala ebhekele izinsiza. Youth unemployment is too much and it's for a long time. Yabo balokwa promise ukuthi bazokukhanda amakhampani acasha abantu bangasiluphiki namanje abantu basasokola.
Omunye udayisa lapha uthi kuningi okwashiwe eminyakeni edlule futhi kufanele kuthathwe izinyathelo eziningi uqinisekisa ukuthi umnotho wakuleli uyathuthuka, ukuqashwa kwentsha kanye nokulwisana nobugebengu. I'm happy with the President's State of the Address, but I would like to see it happening. Umengameli Ramaphosa uthi uhulumeni wobumbano ukwamukele umhlahlandlela wohlelo lokuthuthukisa nokuhlelo oluzobeka eqhulwini ukuhlinzeka ngamathuba omsebenzi, ukwehlisa ububha kanye nokunye. Bukele sathi gqwayitolo kanti mabe sibuya sizophathela udaba oluthi Sedluselwe enkantolo ephakeme yaseThekwini KwaZulu-Natal icala labasolwa abahlanu abasolwa ngokubulala umculi we-hip hop uKenan Forbes obaziwa ngo-AKA kanye nomngani wakhe uTibelo Muthwane yena obaziwa ngoTipsy. Asibungele sikwamukele imbukeli uma sanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iSABC siqinisekisile ukuthi zisendleleni ebuyayo kulelizwe idumbu zamasosha ala eNingizimu Afrika ayishumnana abulawe empini eqhubekayo kwelase DRC. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Uzokwethula ngasekupheleni kwalenyanga umhlahlandlela oqukethe lonke uhlelo lokusebenza kahulumeni kuleminyaka emihlanu ezayo. Lesimemezelo sethulwe namhlanje eKapa ungqongqoshe ofisi likaMengameli obhekele ukuhlela nokuqapha ukusebenza kahulumeni uMarupin Ramakgopa. Umhlahlandlela wokusebenza kahulumeni kuleminyaka emihlanu yona ozolawula izinga neindlela zokuthi uzokhuliswa kanjani umnotho wezwe, uqeda ububha kanye nokugcina uzinzo kuhulumeni. This plan marks a critical phase in the achievement of the National Development Plan, the Vision 2030, as it is the final medium-term plan before the 2030 deadline. Therefore, accelerated delivery of core strategic priorities is very imperative. uRamakgopa uthe lo mqulu omhlahlandlela okusebenza kahulumeni uzoqondaniswa uhambisana nesabelo mali ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi kuyahlangatshezwana nemigomo ephezulu emihlanu ebekelwe uhlelo lokusebenza kahulumeni kuleminyaka. In terms of the stable and functional local government that the President also spoke to, the MTDP's implementation process will then now look at implementing local government reforms to improve service delivery and ensure development reaches all communities. Kulindeleke ukuthi uma kuqala isigaba esisha sonyaka mali zonke izinhlelo zeminyango zibe seyifakwe zaqondaniswa ngqona lomhlahlandlela ozobe uqaphe ukusebenza kahulumeni kuleminyaka emihlanu. Phiko lwamaHawks solula nenkohlakalo libophe ikhulu enhlanu kumasipala iliphalala esifundazweni eLimpopo ngeinsolo zokukhwabanisa inkohlakalo kanye nokugwazelwa. Izikhulu ezinhlanu zikamasipala waseliphalala ezikhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngezinsolo zokudayisa izincwadi zokushayela kanye nokugwazelwa. Lezi zikhulu ziboshwe zisemsebenzini emahhovisi kamasipala. They are facing charges, 3 charges being fraud, corruption and contravention of National Road Traffic Act. Lolu phiko luqagula ukuthi izingozi zomgwaqo eziningi zibangelwa abashayeli abanezincwadi zomgunyathi. They are a contributing factor to the high number of traffic accidents we see in the country because those people who are obtaining these things without going through the tests, they cannot drive. And as a result, we see a high number of traffic accidents and fatalities. Kulindeleke ukuthi abasolwa bavele enkantolo yemantshi yaseliphalale ngomsombuluko kanti babhekene namacala okukhwabanisa inkohlakalo kanye nokuphula umthetho kazwelonke womgwaqo. Inkantolo yemantshi ePalmridge lihlehlisela umhlazi 15 kuncwaba icala lokukhwabanisa libhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordaan kanye nababili asolwa nabo. Mbuso wahoxisile amacala okweba abhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordaan nomunye walaba babili asolwa nabo okunguHroni Hluyo okwezemali kuSAFA. Bobabili basabhekene namacala okukhwabanisa kanti udaba lwabo ihlehlisile inkantolo yemantshi ePalmridge. Your matter is postponed until the 15th of August back to court number 9 at 8:30. It is for the outcome of representations. Accused 1 to 3, bail extended with the same conditions, and you are warned back to court number 9.
SCCC. Okhulumela uphiko oluphenya amacala omphakathi uPhindi Mjunondwane uchaza ngesimo sokuhlehla kwalo leli cala. Should that outcome favor the accused person, then an earlier date than the 15th of August will be arranged for the matter to be brought before court. So depending on the outcome of the Office of the Director of Public Prosecution, the matter might be in court on 15 or will be in court on 15 August or might be in court on an earlier date. Ithimba labameli bakaYordan liveze ukuthi seliye enkantolo ephakeme ngenhloso yokuyophikisa isinqumo saphambilini esachitha isicelo sokuba lolu daba lisulwe ohlwini. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Sedluselwe enkantolo ephakeme yaseThekwini KwaZulu-Natal icala labasolwa abahlanu abasolwa ngokubulala umculo we-hip hop uKenan Forbes owaziwa ngelika AKA kanye nomngani wakhe uTibelo Mtswane yena owaziwa ngoTips. Abasolwa abahlanu bavele ngaphambi kwenkantolo yemantshi yaseThekwini. Umbuso ubusulandisa ngamacala abhekene nabasolwa kanye nemininingwane emayelana nokwenziwa abasolwa ngaphambi kokubulala umculi we-hip hop uKenan aka Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Mtswane. Umbuso uthi abasolwa babekuhlelile ukubulala futhi bonke babekwazi kahle abakwenzayo. Umbuso uthi wathola ulindo kuhle Mkhwanazi nesibhamu esingekho emthethweni nokukholakala ukuthi isona esadubula ngosuku lwesigameko. Umbuso wengeze ngelokuthi imininingwane equkethwe umakhalekhukhwini yakhombisa ukuthi abasolwa babe nokuxhumana kwaze kwaba usuku lokusoconga. Umbuso uthi ukulungele ukuqhubeka necala. At a glance, I see there are 1 up to 11 counts that you will be facing. You are to remain in custody. Kusenjalo ummeli wabasolwa ababili abayizelamani zakwandimande naye ube khona njengoba zithinteka kuleli cala. Umbuso usazama ukubuyisa lezi zelamani eSwatini ukuze zizobhekana namacala. I'm basically here today for a watching brief, but to answer your question specifically, it's not a matter of them not wanting to be back into the Republic of South Africa, but it's a matter of whether or not the proper channels are being followed. Abasolwa babhekene namacala okubalwa kuwo amabili okubulala, ukuzama ukubulala nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Inkantolo yemantshi eRandburg eGoli sihlehlisile isicelo sebhayili seyithandano uDarren Wilken kanye noTiona Modley abasolwa ngokutholakala nezithombe zezingane ezingqunu ezibalelwa egidini. Sibuyele enkantolo isicelo sebhayili sesithandano uDarren Wilken noTiona Modley eRandburg namhlanje lapha babhekene noxhaxha lwamacala amayelana nokutholwa nezithombe zezingane ezinqunu ezingaphezulu kwezigidi eziyishumi. Ummeli kaWilken uJohan Ekstein ufunde uhlu lamacala abhekene nalomsolwa nalapha aveze ukuthi imali besebhange lakhe akusiyona yonke ayenze ngokudayisa izithombe zezingane ezinqunu kuwebsite yakhe. I deny this allegation and again refer this on the court to my affidavit and the online product that I provide. Except for the payments relating to our cars, all payments received into my accounts originated from these websites. Kusenjalo ummeli kaModley uthi abukho ubufakazi bokuthi bekushushumbiswa imali ngokungemthetho ngoba yonke into ibilawulwa isoka lakhe uWilken. Money laundering. Well, again, we don't know what that means. My client explains it. But it also must be acceptable or considered by the court. And my client states, like many women, she was in a misogynistic relationship. Her bank accounts were controlled by the applicant. She was told, you spend money here, you don't spend money there, you transfer money here. Icala lihlehliselo lesihlanu zayo ukuze kukhishwe isinqumo. Ezindabeni ze-SABC ngingunondumiso Manyoni. Namhlanje iNyuvesi yaseGoli yemukele inkulungwane zabafundi abazokwenza unyaka wokuqala wezifundo zabo. Mgele abafundi abasha. We've planned a lot of exciting activities around the day. Students will be taking a pledge
to the university. This is not something that we do every year, but as you mentioned, the university is 20 years this year. Nokho abafundi abadala bakule nyuvesi bathi siseningi izingqinamba lesikhungo esisabhekene nazo. Baphinde basebenzisa leli thuba ukuzwakalisa ungagculiseki ngenkulumo kaMengameli abeyibhekise esizweni. The problem of not having enough spaces at the university. We as the SRC of University of Johannesburg, we've been seeing the cries of parents coming in, crying for space. And we believe in a South Africa we live in, no one should cry for a space. Space for studying should always be there to everyone. So I'm very much concerned that the president didn't touch on such matters. We see students every day and we hear reports every day. They're being mugged every day across the whole country. In fact, at UJ, it's so bad that they have to hire private companies to escort students off campus at night. Lesikhungo sithi siyazi ukuthi baningi abebe nesifiso sokufunda kusokulonyaka kodwa ngeke sikwazi ukuthatha bonke abafundi. It's been widely broadcast that the University of Johannesburg has received a huge number of applications and choices. A large number of people have applied to study at the university, and that's true for all the universities across South Africa. And what it unfortunately means is that we can only take so many of those people. Sithi siyazi ukuthi baningi abebe nesifiso sokufunda kusokulonyaka kodwa ngeke sikwazi ukuthatha bonke abafundi. Bukele mhlahlo isimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Again inabendi tatintane kandaba edidinsuku namhla kandaba ebuya phesheya uzomnendlunkulu babemlinde ngakusasa kanti inkosi ifike ngayizolo ukuhlehla kwenqama akusikho kubaleka mbukeli isiko sayithatha amadla sayibeka lapha ebesikuphathele zona kusasa abakhwena oza kwethu ngolimi lesixhosa thina amazulu sizobuya ngesonto wena sale kahle.